Sanibonani, ngiyanibingelela ey'ndaweni zonke la nibukela khona i-podcast, radio and stuff. Gama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. ULwesine umhla ka-13 February usuku olwaziwa ngokuthi i-World Radio Day. So abaphathi be-podcast, radio and stuff bangicelile nami ukuthi namhlanje ngilingisele umsakazi engakhula ngibukela kuyena noma engibukela kuyena nesikhathi radio. Umsakazi engibukela kuyena whenever ke sakaza uhamba kanje. Khosi FM ku 90.1 to 107.4 FM in stereo dangi 12 to 3 endaweni zonke lapho nikhona. Siyanibingelela, sinamukela. Igama lami ngingu-King Sifiso, soba ndawonye kuze kubumbane ihora lesithathu. Ungakhohlwa ukhona uZim, khona uNomfundo-ke, kanti-ke ukhona noKhize ey'ntanjeni la emsakazweni uKhosi FM ku 90.1 to 107.4 FM in stereo. Ngakwazi ukuthi-ke ushayele ucingo okanye usithumelele WhatsApp ey'nombolweni zethu. Ungaphinde futhi usi-check-e kuKhosi FM ethi Ukhozi_FM on socials kuzona zonke iy'nkundla zokuxhumana. Sibuyele back engomeni sizwe ukuthi ihamba kanjani ingoma esikuphathele yona osukela namhlanje.